Cha. Awu ndoda. Awadela bangonela wena mntana omude. Awehla phela ntombi. Besithi ukulumana indlela. Hawu. Apha mntana omude. Awuyade. Oba yena useli osula. Nanti icala ngenile ekhaya. Uyothini kodwa umama ngempela? Uma ngaze hambe kulo mhlaba engasambonanga umakoti. Ngilapha nje ngibuyiswa amagama akho. Phela kwazise ubuhlungu besicathulo kuziwa umninike. Ntombazane namhlanje sengiyazesaba ngoba sezasibuka ngamehlo ey'dingo zazo. Azisesebanaka ngisho lokho okuyimizamo yethu. Phela kwazise mntwasemzini phambilini uke wabikezela ukuba angobuye ngibuye. Lapha kweyami inhliziyo ushaya kwezwakala. Empeleni ntokazi ngike ngakubuka naphambilini ngangayibona impakamo lapha kuwe. Yikho lokho okungenza ukuba ngiphinde ngisondele emahlandla amaningi lapha eduze kwakho. Buka nje nebala lakho elizothile. Phela mina bekungaba yiphutha lapha kimi ukuba ngingabuyi owesifazane ofana nawe. Buka nje indlela ohlonipheke ngakhona. Ungangizwa kabi mntasemzini. Inhliziyo yami nje ekhala kakhulu ngawe. Kula maganyana esengiwadlulisile okuyinqobo nje ekumele ngikukhulume lapha ukuba wamukele isicelo sami ungenze umyeni wakho. Hayi, ukhona mina engithandana naye. Oh, manje ngalawo magama akho umuntu wasemzini lokho kwami nawe silungisa kanjani? Angeke sikwenze lutho, ngeke siqale nokuqala. Ewu. Ushaya kwezela mntasemzini kuyami inhliziyo. Nakho ngikhalela emswaneni ngisize mntakwethu. Cha cha cha, ngigculisekile mina la ngikhona. Awu, nkosazane bengiyini mina ngumfokazana ngifinya ngolimi njengenkomo. Ngoba ngiyakutshela mina ukuthi angikuthandi. Nginendoda mina. Kanti okuphi okungazwakali? Sacela ukuhamba. Acela ungidlulise ngihambe seside nalesikhathi ngimile nawe la. Kanjalo. Ewu. Okusho ukuthi kulukhuni. Awukwazi ukuba intombi inganqaphaza sengiyibonise kangaka.